Nazo amafoni alahlile la. Sanibonani, ngiyabonga nonke ukuthi nikwazile ukufika kule talent show. Igama lami nguMvelo. Guys, siyabonga ngempela ukuthi nifikile. Le show le ivilwe yimina u-X uMbubi ukuthi nasikhethe ukuthi sibe amalideni kuze kube yimanje. Ngaphandle kokumosha isikhathi guys, namhlanje sizoba nama-performance awu-two, eyaLondi no-Angel. Njengoba nami sengibekile kamabili amathathu. X mntwana ayikho into ofuna ukuyisho? Mina guys into engingayisho ukuthi good luck. Okay-ke guys, ngoba bese ngishilo i-performance yethu yokuqala sizoqala ngo-Angel azosimodelela. And guys, fana ukukhulisa isambelo, guys. Guys, yini ngiyazi angikho ey'nhlelweni kodwa nami khona ithalente engize nalo. Bafethu, wonke umuntu uvumelekile ukuthi sikhombise ithalente lakhe. Anathi, awusho, yiliphi ithalente lakho? Ithalente lami guys ukuthi uSigora noNtokozo bazongishela phambi kwenu. Hhayi-ke hhayi-ke angiyazi-ke ke mina leyo nto. Hhayi ndoda uyangisaba yini? Hey ex ntwana, cabanga ukumove on. Yalibo leli dark leli. Okay-ke guys, shuthi sebeba u-three abantu abazosiphefomela. Soqala ngo-Angel, cha simbalele. Five, four, three, two, and one. Angel! Siyabonga-ke guys, sesicela sishayele u-Angel izandla. Okay, ngiyabonga guys. Manje sekuyisikhathi sokuthi kusukume uLondi azoshayela inkondlo. Before usukume Londi, nami ngicela unimodelela, ngimele amajita. Yena ubenokungincoma njalo uma ethola ithuba. Athi mshana amathanga akho aphuphuzela wumoya abushelelezi ukukhanya kwebala lawo uhlaba ngqo ezinhlamvini zamehlo. Ubenokungibiza ngo-my little baby. Lokho ngaqala ukukuqonda mhlazane engivalele ekameleni ezitika ngami ngokocansi. Uma ephenduka engibheke ezinhlamvini zamehlo athi ungakhali isithando sami esincane konke lokhu kuzodlula kwala ngimphushe sengiqhuma amanyonke igazi ligobhozisa okwempophoma ngisikhihle sikanandi malume uyangilimaza athi ungakhali isithando sami esincane konke lokhu kuzodlula kuyilapho engalahlekela khona wumina kanye nokuziphatha kahle kwentombazane ngicela ningangigxeki umzimba wami unuka phu iphunga likampobo kamama wangikhulisa ngokomqondo kanye nangokomzimba kusesebunganeni isikhathi sami singakafiki mama umalume uyibulele inkomo yakho hithe yangizala intombi mntanami xola uyigxobe ngezinyawo le ndaba vele egcineni ozokonakala ngibonge kumfowethu angeke ngisaba nakho ukuzixaka ngomuntu ofohle wabulala isibaya sikayihlo mama kawuqondi umalume uyangibulala ngaphakathi ungcolisa nomzimba wami mjala athi uhlulwa ukuziphatha wahlulwa ukuzihlonipha usigcine sewusulela kumfowethu ngoba enganamkhulumeli sikhohlakale ndini isiqalo sempilo yokuba ngundiba sithebeni ongumtshingo ubethwa ngubani impilo wangiphendula owesifazane ongolahliweyo ngoneni igama Okay-ke guys, sesiyabonga-ke manje sesizocela u-Anathi nethimba lakhe. Ngifuna siwe sivuka siphile sonke mihla yonke uzuguge nami wena uyigugu. Ngifuna ukuqala-ke ngikugcwalisele ngoba vele no-Anathi uyangazi ukuthi nguba. Ngifuna ukukugcwalisela. E-e, ayazani la. Qala phansi, aningazi. Qala phansi ngizongishela. Hhayi-ke leyo ayihluphi-ke. Igama lami nguSgora. Sacela ukubuza wena uba? Okay, igama lami u-Anathi. Ngicela ungabe kusapholisa-ke amaseko. Anathi mfethu ngiyakuthanda mina. Hawu, sokuqedile njalo. Waze wa-fast bo. Next. Sabona ntombi emhlophe. Bengizocela bandla omantshingelane wenhliziyo yakho. Lo mjidi uvela abe serious lidlala. Ntokazi, ngiyaxolisa ngokwanda kakhulu mina. Kepha ubuhle bakho kungenza ukuthi ngikhululeke kangaka. Sacela ungiphe isibongo sakho. Igama lami Anathi Sibiya. Masibiya, Mandaba, Magumede. Sibiya ngenkomo abafazi ngoba. Inkomo ayisengela emaweni. Ungasengela emaweni akuyona yakhona. Ngakho-ke ntokazi, nenkosi ayiqedwa, nendlovukazi ayiqedwa. Ilengele mawe. Ilengele mawe. Bale. Awazi muhle mntana omuntu angazi ngizokufihla. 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 Ey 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 fusak. Zip la. Kwenzakalani la mina imanager ingakafiki? Eh? Usikhiphani la? Athi ngibo. Eh wena sisakapa wena man. Ufunani la? Usangitshela mase kumnandi kanje la eh? Zip la. Nkabi yami, angizile kabi lana. Ngizokwenza i-competition kuphela. Yabona wena mayaya wena. Ngiyabona wena umsusa wayo yonke lento le. And uyangihlokoloza. Uyangihlokoloza mayaya. Yazi ukuthini? Ngizobuya kuwena. Angiqedile ngawe. Yazi ukuthini? Yazi senginegama elisha engifuna ukuthi lingibize ngalo nina la. Kusukela vandag ningibize ngomenzi Buthu. Injani manje? Uyathanda ukubuka wena awuhambe la ngoba besingimemanga. Mina ngidingiwe ukumenywa mina. Ngiyayifikela. Pa! Huu! Nazo-ke ibhuzaya. Hayi. Yabona phela sekuyisikhathi-ke manje yabo ngoba isiphithiphithi kanje sengiyaqala-ke manje. Yabona namhlanje ngizonixolela kodwa ngilibekile lamavoti ngiyanitshela imina ozophatha la njengoba sengiqalile ukudrive ngizonifundisa ukuthi mina ngubani niyangizwa zothwane eh wena zothane wena sangazongibheka kanje more Job asivale funa ukunitshengisa ukuthi mina ngubani aks man just sis azongibambezela man Okay-ke guys, sengicela siyivale kahle-ke le talent show. Cela sokuxhawula laba kade beperform. Mina ngiyakuthanda wena, ngiyakuthanda wena, mina ngizokushada wena, ngizokushada wena, uthokozisa inhliziyo yami, uhlale ungijabulisa, ungijabulisa, ungijabulisa. Ngakuthanda kudala ntombi, konakele, abangani bekufida amanga konakele. Ngakuthanda kudala ntombi, konakele, abangani bekufida amanga konakele. Awukonakele bo, awukonakele, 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 awukonakele bo, awukonakele, awukonakele. Wena uphuma langasiko sewemntwana Ngiyabonga kakhulu sengicela sonke-ke manje sigoduke. Hayi ngeke. Wo! Eh, cela buyeni, buyani. Kunamafoni angekho. Ami owu-2 awekho.